Ngelele noma mkhaba, haleluya, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. In the name of Jesus, haleluya. Lapho sifunda khona ngizacela ningivumele ndingene straight endabeni, haleluya, ngenxa yesikhathi, haleluya. Lapho sifunda khona, haleluya, sifunda ngempilo kaJosefa noba kaYosefu, malibonge igama lenkosi, haleluya. Ukuthi uYosefu, haleluya, lapho sifunda khona kule verse sivela sivezelwa ivesi esifunda kuyo kusekugcineni lapho uJosefa, haleluya, esembonile uThixo. Malibonge igama lenkosi. Lapho uJosefa esene understanding yokuthi indlela esendiyihambile hayi ngoba ibingabantu aba, haleluya, hayi ngoba ibingabantu abangifake kule ndlela ngiyihambile, ibinguThixo. Malibonge igama lenkosi. Uthi ningandiqumbeli ngoba nathengisa ngam, haleluya, ngoba ibinguThixo ondithumile ukuze abantu, haleluya, bangafi yindlala, ngoba manje umnyaka wesibini indlala ikhona ezweni and kusele iminyaka emihlanu and indlala isaqhubeka. Malibonke igama lenkosi, haleluya. Ngicela ningivumele ngilande umlando kancinci ngoJosefa, haleluya. Okokuqala, uJosefa uzalwa nguRachel, malibonke igama lenkosi. Babini kumama wabo, nguJosefa nomnye wesibini owathiywa igama ngumamakhe ukuba nguBenon, malibonke igama lenkosi, haleluya. Ewathiywa ngumama, ngubaba wakhe, haleluya, umntaka koJosefa, leli lidumile linguBenjamin, malibonke igama lenkosi. Kodwa wathi ezalwa, haleluya, uBenon ngumamakhe, haleluya, Siyam. Lithi iBhayibhili umamakhe was, haleluya, noba I'm sorry to use this word, haleluya, ukuthi wayezalwa, wathi embeletha, malibonke igama lenkosi, haleluya, wambeletha kabuhlungu, wabe umamakhe seyatshona esemncinci, malibonke igama lenkosi, haleluya. Waze wathiywa igama elinguBenon. Igama elithi Benon litsho ukuthi unyana wentsizi, haleluya, malibonke igama lenkosi, haleluya. Ubaba wakhe wathi, hayi, mna ngimthiya igama elinguBenjamin. Igama elithi Benjamin lithi ukuthi unyana wenyweba noba unyana wobucebi, malibonke igama lenkosi, haleluya. Umntana wakhe uRakeli wokuqala ibinguJosefa. UJosefa ngulo sikhuluma ngaye, haleluya, oligama lakhe elithi, haleluya, ngusongezo. So lithi ukuthi ukongeza, haleluya, ukukhukhumala, noba alitsho ukuncipha igama likaJosefa, malibonke igama lenkosi, haleluya, litsho ukuya phambili. Oh my God. Haleluya, ngicela ningivumele kancinci, haleluya. UJosefa wesolusa iimpahla nabantakwabo, njengoba uJosefa bezalwa bebabini kumamabo, haleluya, enoba bebohlukene ngomama kodwa ibingabotatomnye, so ithi loo nto ibingabantakwabo, malibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibhile babesolusa. Ukolusa kwakhe uJosefa iimpahla wayena-17 years, noba ukolusa kwakhe, haleluya, iigusha, into ezoluswayo, wayena-17 years, haleluya. Ngifuna ningilalele kahle, haleluya. Wayena-17 years, bamthatha bamkhaphela ngoba benomona, ethandwa kunabo, kuba lithi iBhayibhile uYakobi wayemthanda uJosefa ngoba yayingunyana wasebudaleni bakhe, malibonke igama lenkosi, haleluya. Ngifuna ukuthi, haleluya, uJosefa ukuthi wayeseqabukile kunoBenjamin. That's why ekuqaleni uBenjamin singamvezelwa kakhulu, okuthi wayesemncinci kuba wasiywa ngumama wakhe ngemini awazalwa ngayo. Lithi iBhayibhile uJosefa wathi eyobheka abafowabo, wathola abafowabo bemakhela iyelekenqe lokuthi bamjule, haleluya, lokuthi bambulale. Kodwa kwavelwa iyi-one othi, no, asizukwazi ukumbulala, masimfake emgodini. Indlela uJosefa ukuze afike kwidestiny yakhe, ubuhlungu adlule kubo buningi, buyi-five. Malibonke igama lenkosi. Okokuqala bamthatha bamfaka emadini noma emngxunyweni. Malibonke igama lenkosi. Sebemfakile emngxunyweni kwavela ithi ibhayibhile kwavela amaMidian noma ama-Ishmael. Haleluya. Wathi uyi-one no masithengiseni ngaye. Malibonke igama lenkosi lithi ibhayibhile bathengisa ngaye. Kodwa endikuthandayo babengazi kodwa uThixo wayesazi. Haleluya. Kwesinye isikhathi baze bathi bayahlasela kanti abazi nguThixo owaziyo. Haleluya. Bamthumela kuma-Ishmayeli. uJosefa akasukanga wathunyelwa eJiputa. Malibonke igama lenkosi, ningilalele kahle. Lapha sivezele umlando kaIsrayeli ungena kwakhe eJiputa. Haleluya. UIsrayeli ungena eJiputa kamnandi waphuma kabuhlungu. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Lithi iBhayibhile amthatha ama-Ishmayeli. uJosefa ufana nebholo into yokudlala. Ngulowo bamthatha bamphasele Hayibo! Bayamthatha bamphasele Hayibo! Njalo. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Amthatha ama-Ishmayeli amthengisa kumaJiputa kungena kwakhe. Nkosi enamandla, yazi abadlala ibhola abakhaba ibhola. Hayibo! Bayikhaba ibhola noba iva kabuhlungu kodwa bayikhabela kwi-destiny Nkosi yami. Yebo. Hayi, bayikhabela Njalo. entandweni Sukile kaThixo. mphathi, sukile. Hayibo! Sukile mphathi, shumayela baba. Haleluya. Hayi, babengazi. Haleluya. Yeah. Babengazi. Ngiyakhumbula ngicinga ndlula khumbula ukuyeka kwami ibhola. Ngangithanda kodwa ndaye ndayiyeka because of into eyi-one. Ngadlaliswa iposition engasiyami. Ngadlaliswa number 2 ngoba apha eback ndandiyi-back line. All right. Malibonke igama lenkosi. Ibhola noba izimpi ezazisiza ku-goalkeeper wam zaziqala kum ziye ku-goalkeeper. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Kodwa into imistake eyenzeka nkosi yam. Haleluya. Imistake eyenzeka ngayeka ibhola yedlula ngathi ngifuna uyikhaba istyle ibuyele emva. Mistake ngayikhaba ngobhosi. Malibonke igama lenkosi. Ngayifaka kukhipha wam. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Bayeke bakhabe. Bakhabela ndawoni erayithi. Ziyeke izimo zehle. Kodwa uzukhabela endaweni erayithi. Sukile mphathi. Haleluya. Hayi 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 hayi. Mawukuthi khala khala. Kodwa ukhala uvumela isimo sukhala. Ukhalela endaweni erayithi. Hallelujah. Hayi, makuthi khala khala. Yebo. Kodwa as long uyazi ukuthi icebo likaThixo. Hayi, livevinje muntu. Ilo lelo. Haleluya. Nkosi yami. Bengisathetha ngithi uJosefa baphaselana nga. You know, igama likaJosefa lisho ukuthi isongezo, lisho ukukhukhumala, lisho ukukhula. Okuthiwa ukuthi baba noma bemhlasela becabanga ukuthi bamdwebelela phansi, kodwa igama lakhe liyamthethela ngoba akusingumuntu wokugqotshelela phansi, ngumuntu wokukhula. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Bathi ngoba bayamkhaba bayamlahla bengazi ukuthi bamlahlela entandweni kaThixo. Ithe ngivumele, ngicela ningivumele ngilande umlando kaJosefa. UJosefa okokuqala uphuphile, uphuphe impumelelo yakhe. Impumelelo kaJosefa ithathe, haleluya, 22 years. Nizangizwa ukuthi why ngisithi 22 years. Bese ngiqalile ngathi uJosefa ebesolusa igusha noma ebesolusa ena 17 years. Haleluya. Lithi iBhayibheli wakhutyelwa ke, haleluya, eZiphutha ngoba, haleluya, into kaThixo ekuwe ikuwe komlungisisi. Hayi, hayi, ikuwe. Lithi iBhayibheli ngoba uThixo wayenayo, wathi mayifike eZiphutha inkosi yamthanda, yamsondeza ngakuyo ebukhosini. Haleluya. Lithi wayesebenzela endlwini kathi, endlwini yenkosi yaye uzathola esinye isilingo esizomphasela kwenye indawo. Nkosi yami, malibonke igama lenkosi. Haleluya. Angeke uhambe ngaphandle kokuphuswa. Malibonke igama lenkosi. Nemoto ephelelwe ngamandla endleleni idinga abantu abazayiphusa. Ukuthi bayiphusa kanjani akhathalisekile, kodwa iyapha. Injalo. Haleluya. Lithi iBhayibheli waqhubeka uJosefa, kwavela, haleluya, umama wekhaya ngoba uJosefa, lithi iBhayibheli, wayebukeka. Haleluya. Sithi isintu indoda kusiwo ukuthi inhle, kodwa akukho lapho. Malibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli wayebukeka. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Wabona umama ekhaya ukuthi no, haleluya, ingathi ndingake ndisondelane naye. Haleluya. Wala uJoseph, wathi angizukwazi ngenxa kaThixo. No, uyazi ukuthi kunezinto esingazenzi ngenxa, noba abantu besenzisa ngenkani. Haleluya. Noba sithe asavuma basikhiphela amehlo, sathi asizenzi, kodwa sizenzi ngoba kuthanda thina, kodwa kuthanda. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Wathi no, haleluya, ngeba nami ngiyafuna, kodwa ngenxa kunezinto, haleluya, haleluya, esuka kuzo ayingoba sithanda, kodwa ngenxa kaThixo. Haleluya. Ithi iBhayibheli kwaqhubekeka, wabaleka, washiya ibhatyi. Cela ukhulula. Konakele. Wabaleka. Hayibo. Wakhulula ibhatyi. Haleluya. Washiyeka ibhatyi ngemistake, kanti bufakazi. Haleluya. Yazi usathana uma ekufuna uzohlala ekhangela nje into ongancolisa ngayo igama lakho. Haleluya. Uzolandela apha emva kwakho, noba uwise ntoni, uzokhangela, ufuna ubufakazi sokuthi igama lakho libe libi endaweni. Malibonke igama lenkosi. Usathana mayikulandela, ukulandela, haleluya, ngoba efuna uhlisa idignity yakho, ngoba efuna, kanti ulandela umntwana. Kaloku uJosefa igama lakhe wathi ukuthi, haleluya, liyakhula, akehli phansi imini ngegama lakhe. Haleluya. Ithi ibhayibhili wathathwa ngoba wajola, kodwa ureyiphile, wathatha wafaka entlongweni, nakhona babengazi. Ha, nkosi yami, malibonke igama lenkosi. Haleluya. Ukhipha nebhola, uyayithatha, eyinikeza iiplayer zakhe, ayikhabele kunumber 5, unumber 5 ayinikeze unumber 6, unumber 6 ayinikeze unumber 4, unumber 4 ayinikeze unumber 7, unumber 7 ayinikeze unumber 9, unumber 9 ayifake phakathi. Impilo esiyiphilayo kwaThixo. Injalo mphathi. Nkosi yami. Kodwa kuzo zonke lezo zinto engikuthandayo kugqibela. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli bamthatha, bamfaka etilongweni. Sebemfakile etilongweni, ngoba into kaThixo mayikuwa ngeke ivinjwe nto. Noba isimo singaphumelela, kodwa sikwazi ukuyiphumelela into kaThixo. Lithi iBhayibhili engaphakathi etilongweni yavuka into kaThixo. Haleluya. Lithi iBhayibhili kwakunamadoda amabini aphupha, haleluya, engenasombululo sephupha. Lithi, ngicela ngivumele ngiyiswangathele le nto, haleluya, ngoba ndiya kule verse ngijilile. Haleluya. La madoda ayengazi ukuthi lisho ukuthini uphupha. Lithi iBhayibhili uJoseph wawachazela ukuthi kushiyeke iy'nsuku ezintathu wena ubuyiselwe endaweni yakho, wena kushiyeke iy'nsuku ezintathu unqanyule inhloko, haleluya, ixhonywe. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Lithi iBhayibhile esabaxelela lezi zinto uJoseph wathi ninganilibali ke nabangaphandle. Lithi iBhayibhile baphuma ngaphandle. Haleluya, uPontifaro wabaphindisela hale kwiindawo zabo, omnye wambulala, lo ophilayo walibala. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Sometimes positions, hallelujah, zenza silibale ngezinye izinto. Sometimes imali yenza silibale ngezinye izinto. Sometimes ukuphila kamnandi nokudla kamnandi kwenza silibale ngezinto zikaThixo. Sometimes uba nako konke kwenza silibale ngezinto zikaThixo. Lithi haleluya, okokuqala uJosefa sichazelwe ukuba uneminyaka eyi-17 esolusa. Asayichazelwa iminyaka kaJosefa kuze ongena entilongweni singayichazelwanga. Lithi iBhayibhile, so ndingaze ndiqale ucounter from 17 aze uJosefa ayongena ayoma phambi koPotifaro, ngoba lithi iBhayibhile uma kukaJosefa phambi koFaro wayena 30 years. You can count, hallelujah, ukusuka ku-17 okuhlangana nezinto ohlangana nazo ezingekho mnandi until 30 years. Haleluya. Ngoba kusuka ukuthi etrongweni uhlalile bamlibala. Ayi Nkosi enamandla onke, ngoba sikhona isikhathi sokuthi abantu bakulibale, sikhona isikhathi sokuthi abantu bangakubheki nokubheka. Malibonke igama lenkosi. uThixo usube ekwi-process ekuza kwidestiny yakho. Malibonke igama lenkosi, ngoba ukufikelela kwidestiny yakho akumnandanga. There is a levels ekudingeka ukuthi uzidlulile. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Ubale minyaka from 17 years ephupha ephethe. Malibonke igama lenkosi, ephethe izwe. Lithi iBhayibhili waphupha ekhothanyelwa ngabakhuluwa bakhe, waphinda waphupha ekhothanyelwa kwangabazali bakhe. Waze wathi uYakobo, utsho kanjani mfana wam ukuthi thina sizokhothamela wena? Malibonke igama lenkosi. Kodwa loo nto ithathe isikhathi. Malibonke igama lenkosi. Sometimes ungaze ufundele ukuba ngudokta, haleluya, ukuba ngudokta kukho ngomso, but there is a process. Hallelujah. Akufuthi you have to allow isimo sehle so that uzofika kwintando kaThixo. You have to allow ukuthi ukhale uwedwa uzofika kwintando kaThixo. Maluvuma ukuhlutshwa uwedwa usuzofika kwintando kaThixo. Vumela ukukhala, kodwa ukukhala makungakuqhubeleka kusho kuwe sengisiya phambili, makuqhubele kuThixo. Haleluya. Akufuthi ungathi ukhale ukuThixo ukhona uThixo, ngoba endikuthandayo uThixo uyavezwa kancinci uma sifunda ngalesi story. Ithi iBhayibhile ufika kukaJosefa eJiphutha, ngoba uThixo waba naye wamenza wathandwa. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Kodwa okungimangazayo akuthiwa uThixo wakukhusela kwizimo zakhe. Malibonke igama lenkosi, ngoba ebengeke akwazi uphatha engakhange adlula. Hayi nkosi yami, haleluya, ebengeke aphathe engakhange afundiswe. Malibonke igama lenkosi, ngoba mayephethe kumele aba-understande abahluphekile, kumele aba-understande abangenanto, kumele aba-understande abangenampahla, kumele aba-understande abalala bengadlanga, kumele aba-understande. Thuphalos, ngifundisiwe ezintweni zonke. Malibonke igama lenkosi. Uthi ngifundisiwe ezintweni zonke. UThixo uyavezwa, kodwa uvezwa kancinci. Akavezwe esebenza, kodwa uvezwa enaye uJosefa. Kusho ukuthi ngesinye isikhathi unongena esimweni uThixo abe khona kodwa ibe ngathi akekho, kodwa ubambe umphefumulo, Nkosi yami, ubambe umphefumulo ukuthi as long usaphila icebo lakhe lingevinjwe. Icebo lakhe lingevinjwe, icebo lakhe lingevinjwe. Lithi iBhayibhile wahlala ke uJosefa, nje kweli vesi silifundile, malibonge igama lenkosi. Wahlala etilongweni uJosefa waze wayovezwa sena-30 years. Haleluya. Oma phambi koPontifaro, waqala ungena kwiphupha oweliphuphile, noba waqala ukuba yile nto wazibona eyiyo after, haleluya, 13 years. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Eseyile nto ayiyo. Haleluya. Lithi iBhayibhile ngoba ke isiprofetho noba into ayiphumele etilongweni ukuthi uPontifare waphupha. Lithi waphupha, ndicela uyishwankathela le nto. Haleluya. Lithi iBhayibhile waphupha uPontifare iminyaka eyi-7 kunobucebi kwilizwe lakwaJuphutha, waphinde waphupha iminyaka eyi-7 kunendlala ezweni laseJiphutha. Wabe uJosefa sesiza ne-solution phakathi kwesimo. Wathi kudingeka ke Pontifari ukuthi ubeke indoda ezakhona ukuthi iqokelele lobu bucebi, ikubekele le 7 years yendlala izayo. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Lapho sifunda khona ke lithi iBhayibheli uJosefa, masifunda kuverse 6, uthi uverse 6 yayiseyidlulile iminyaka yobucebi, noba le minyaka i-7 yokuthi bekucetyiwe eJiputa yayiseyi-2 years, kungenelelwe kule minyaka i-7 yendlala. Cela uma ufunda iBhayibhile ube nesikhathi. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Thola isikhathi uzolizwa kahle, ungadluli nje ungeva ukuthi kuthwani. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Lapho sifunda khona kuverse 5. Oh, verse 5 ngicela uphinda liwufunde, sengiyavala egameni likaJesu. Nge-30 years kaJoseph, ebena-30 years ukuma kwakhe phambi koPontifari, sizothi plus sihlanganise 30 plus 7 is 37, and nale 2 years yendlala sebengene kuyo ngoba sebeqalile ungena ebuhlungwini. Haleluya. Okuthiwa ibena 39 years uJosefa. So lapho sifunda khona, malibonke igama lenkosi, kuqala kwakhe udibana nabakhuluwa bakhe laba bamthengisa, and abasazi sithi sitsho sithi umenzi uyalibala kodwa umenziwa akalibali. Amen. Lapho sifunda khona kuqala kwakhe uJosefa ukuzazisa kubantakwabo. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Mase sicounta from 17 to 39 years, haleluya, yenza 22 years. Sabena 22 years engasamboni. Ngiyakhona ngokuthi bathengisa ngaye, bayazi akafanga, kodwa inoba ngaphakathi kwabo sebesezixela ukuthi wafa nyhani. Yebo. 22 years. Hey Nkosi. Sengiyavala. Vumela isimo sikungcwabe ungabonakali. Ithi intshumayeli yonke into inexesha layo. Vumela isimo sikuhlisele phansi, kodwa wazi kugqibela uThixo. Hallelujah. Vumela isimo sikwenze ungabi na dignity, sikwenze ungahlonipheki, sikwenze ubukeke njengomntu ongemntu, kodwa kugqibela uThixo. Bayeke bangcwabe, makuthi lala phansi, lala, lala, malibonke igama lenkosi, kodwa ulala usazi ukuba icebo likaThixo lingevinjwe. Hayi Nkosi yami, ngabantu endikhuluma nabo, malibonke igama lenkosi. Haleluya. Mabathi haleluya, phuma empilweni zabo, phuma. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Kuba mawuphuma kulapho uThixo angenelela khona. Kugqibela uThixo. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Lo mzuzu senabantu abakusarawundile, abakusizayo, abakuprezayo, abakhuluma Nkosi yam, abakhuluma kamnandi. Ngesinye isikhathi kuneleveli ukuba ukubone ngathi ukhulunywa kabi ngumntwana. Haleluya. Kunesikhathi uthi uyabheka sengathi wonke umuntu ukhuluma kabi. Vumela isimo sokungcwabe nembewu ithi zikhula ibonakale iyavuma uqala ingcwatywe. Malibonke igama lenkosi. Kodwa wena wazi ungalahli izwi likaThixo, wazi kuleso simo kuso kugqibela. Malibonke igama lenkosi. Bayeke bakuhleke, kodwa wazi ukuba kugqibela. Malibonke igama lenkosi. Nobulela ungadlanga, kodwa yazi ukuthi kugqibela. Bayeke bakungcwabe mangaba bayakungcwaba. Haleluya. Bayeke. Phele 1 month ungafonelwa. Haleluya, wabheka nakuWhatsApp akunanemessage engenayo. Isikhathi sokuthi wena ungcwatiwe, uyaphila kodwa uphili kubantu, uphila kuThixo. Haleluya. Kodwa yazi uba uThixo mayesegqibela engenile uThixo baza kufonela bathi mntanam usuke ngakukhumbula. Bengenasele bengazazi ukuba bazathini ngoba uThixo seyagqibela. Hayi Nkosi yam. Haleluya. Malibonke igama lenkosi, icebo likaThixo. Hey. Vumela isimo sikungcwabe. Makuthi sona phansi, sona phansi. Haleluya. Kodwa thina siyinzala kaIsrayeli. Ithi iBhayibheli uThixo wathetha noAbraham wathi ngizoyenza inzala yakho izothi noba ihlaseleka kodwa isayikuphela iyokhula ibe ngangenhlabathi yolandlwe. Okuthi noba siqedelelwa asiqedelelwa athi uPauli mayengakuthi ngubani ongamelana nathi. Okuthi noba isimo singenelela becabanga ukuthi basiqedela kanti bayasandisa. Hey, Nkosi yam. Khuluma Jehova. Ah, Nkosi. Bayeke bakusiye bukeke njengomuntu ongasaphili. Malibonke igama lenkosi. Ngizoxolisa uthetha kanje ukuba bone laba bantu. Ngicela ukwenza umzekelo kanje. Thixo uzongixela laba bantu baphila endleleni noba laba bantu. Haleluya. Bathi noba begqokile babukeke izinto zabo zimnyama sengathi abasahlambi. Uthi noba udlula kubo ungabi nawo nomolo. Malibonke igama lenkosi. Kodwa awumnikezi attention, yena unikeza wena. Uzothi usemotweni umbone eme kustop noba eme ezirobhothini athi R2 please. Abantu ababanikezanga attention, hamba yemarenki uzofika beme eminyango yeteksi bethi ngicela i-R2. Abantu bayababheka basayindiva ngoba there is a time empilweni yakho yokuthi izinto ezinjalo zehle. Malibonke igama lenkosi. Bayeke bangcwabe. Ithi nomakhelwane sebengasakubingeleli. Vuma, vuma. Kuyakwenzeka emsebenzini. Haleluya. Abantu basemsebenzini, anginayo umkhaya mna emsebenzini noma kwindawo emisebenzi yakuyo manje, kodwa bekunosisi engithi noba ngimbulisa utshintshe ebusweni, ngaze ngadecide ukuthi yazi mhlambe ngimenzeni akangibingeleli. Noba ngizama ukuthi sincokola, ngizama uthe ukuthetha ngoba sigcwele sibaningi sithetha kule ndawo, akazingeni. Utshintshe ebusweni uma ngiqala uvula umlomo ngathi unyanyile. Ngiyazibuza ngaphakathi kwami, kwenze njani? Angimazi kaze ngathetha naye, but akangicacelanga, kodwa kafika ukuthi ngitshone phansi, ngoba abanye abantu uma bephuma empilweni yakho bayeke baphume. Haleluya! Mabangakunikeza attention, bayeka bayeke baphume, bayeke. Uhlala ePimvini ngase, haleluya, lapha ngase UJ. Sigibela iteksi eyi-one yasePimvini eBree. Ngithi sisebenza sobabili, kodwa ngithi ngihloma ngihlele, anikwazi noncokola. Ngiyamazi, ngimazile emsebenzini, kodwa anikwazi novula umlomo nje ngithi ngincokole, ngoba ukrakra akabuliseki. Haleluya, haleluya. Ngikhona uzifakela ama-earphone wami, ngilalela igospeli athi ohlabelelayo athi kwahlalwa phansi, kwahlelwa, kwanqidwa ngempilo yami. Futhi noba bekushiya, into uThixo wayigqiba ngawe, owayiqala ngawe, uzoyiqeda. Sangimangala noma sekudlule nje i-2 years, 3 years ngidlulana nalo sisi, ngiyamangala ngimina, ayibo, nangu siyangibulisa. Nkosi yami, ngathi ngizincedile ndaphuma kuye, ngoba bengizazinyala, bengizomenza worse. Malibonke igama lenkosi, malibonke igama lenkosi. Usiyangibingelela manje, asho nokuthi ngicela into ethile, ngicela into ethile. Ngiyabaleka ngoba ngiyavuya, ngoba ngiyaqatha ukushumayela. Ayikongima la epulpit, ukushumayela akusiyo lento engiyenzayo. Hayi, haleluya. Usungathi uma uphumile uthe besishumayela lwa, no, ayikokushumayela. Ukushumayela ukuthi mawuhlaselwa uhlale, ukuthi mawushiywa uhlale, hayi ukuthi ungenakufa uhlale. Ngoba manje we have a big mistake yokuthi sishumayele ngokuhlala, kodwa thina maze sifike ahlali, ngoba ukuthetha akufani nokwenza. Ukushumayela ukuhlala bekusiya, ukushumayela ukuthi bengahleki na uhleke, ukushumayela ukuthi bengakubulisi ubingelele, ukushumayela ukuthi bengakuncedi ubancede, ukushumayela kukusiza laba bengakunakanga, kodwa ubasiza usazi kugqibela. Haleluya, malibonke igama lenkosi. Kugqibela uThixo. UJosefa ke, sesengiyavala, uJosefa uthathe from 17 years to 39 years ukufika kwinto ebezibona eyiyo. Haleluya. Okuthi le nto ufuna uba yiyo inkulu wena, le nto kudala ukhala, malibonke igama lenkosi, awuzufike kuduru, kudala uhamba, awuzufike lapho ucabanga ukuthi uya khona, ngoba into yakuyo ikude futhi inkulu. Okusho ukuthi you have to allow i-process yenzeke empilweni yakho. Okokuqala bese ngithethile, ngithi uBenon, umnakubo woJosefa, eli gama lithi Benon lisho ukuthi unyana wensizi. Uyazi, ezinye izinto ezilandela abazali bakho sometimes ziyakulandela usuke uThixo, but kudingeka abantu abazawusithela ngoThixo, ngoba uma usithela ngoThixo ziyedlula. Aziboni wena, aziboni imvelaphi yakho, kodwa ziboni imvelaphi yakwaThixo. Malibonke igama lenkosi, ngoba lithi iBhayibhile, mama sibheke ukuzalwa noba umzali wabo uRakheli, haleluya, watshona ebeletha uBenon. UBenon igama elithi insizi, okusho ukuthi leli gama limele isimo owazalwa ekuso. Kodwa ngithanda utatakho uJakoba wayitshintsha wathi Benjamin. Benjamin ukuthi unyana wenyweba. Noba wazalelwa ensizini kodwa angeke uphelele unguBenon, uzophela unguBenjamin. Igama lakho lingaqala linguBenon kodwa isidingo salo linguBenjamin. Hayi, noma ungazalelwa kubuhlungwini kodwa ngeke uphelele lapho. Isiphelo sakho kugqibela uThixo. Hayi, kugqibela uThixo. Xelela umakhelwane uthi kugqibela uThixo. Makhelwane, kugqibela uThixo. Kugqibela uThixo. Haleluya. Eligama lithi Benon lithi ukuthi nyana wentsizi. Wazalelwe kuye. Imvelaphi yakhe. Kodwa lithi Benjamin, ayinkosi yami, liyamsusa kwimvelaphi yakhe, limtshintshe athi abe ngunonhlupheko, abe ngunokuceba, athi abe igama lakhe ibe ngunokhala njalo, kodwa abe ngunonjabulo. Haleluya. Vumela igama lakho lingabi ngumntasimanyenya, lingabi nguBenon. Haleluya. Ungavumi ukuba nguBenon. Haleluya. Iba nguBenjamin. UBenjamin eligama lithi ukuthi liphikisana, phikisana nesimo semvelaphi yakho. Uzalwa kumndeni onjani akunandaba, kodwa phikisana nemvelaphi yakho. Malibonge igama lenkosi. Uzalwa kumndeni ophuwa, o-useless, kumndeni ophansi, kodwa phikisana nemvelaphi yakho. Tshintsha igama namhlanje, uthi angisenguye uBenoni kodwa ndinguBenjamin. Malibonge igama lenkosi. Sithi igama, igama lakho malingahlali kule ndawo wazalelwa kuyo. Igama lakho noba ubume bakho ungakhuleli kule ndawo uzalwe kuyo. Vumela uba nguBenjamin, nyana wenyweba. Haleluya. uBenjamin uzalwe kukhalwa. Hayi, mama kuze umntana emhlabeni kuyajatyulwa. Kodwa ukuzalwa, haleluya, kukaBenjamin akukhalwanga, ukukhaliwe akujatyulwanga. Waze wathiywa ngoba igama lakhe nguBenon, igama elithi nyana wentsizi, nyana wobuhlungu. Makhala njalo. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Elithi Benjamin liyaphikisana nemvelaphi yakhe. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Lithi nyana wenyweba. Haleluya. Cela sime ngenyawo sonke siphakamise idlanza. Ngizokhuleka ngibiza abafundisi.